Imnandi ke le part lesi wengwenya dumi. Le part lethi yagoloza inceku. Athi ngeke ngiphume la egroundini. Hayi, angiyizwa kahle. I think kumele ayisuse le part le. Imnandi le ngoma, kodwa le ndoda ithi ngiyagoloza. Ayingeni kahle lento yokugoloza. Hayi. Ngeke ngiphume la egroundini. Wewe wewe mfoka Mkokstad. Enye into phela, mina ngiyena umfoka Mkokstad. Na umfoka Nzimande, mina umphephethe ugwala umancama ungekazi. Sigodi sami sile phansi ebhulwa. Emkhomasi. Mina umancama umdlulu uchili. Le ndoda mathi umfoka Mkokstad, angena umfoka Mkokstad mina. Ingane zami mayingezwa kuthiwa ubaba wazo ubizwa ngomfoka Mkokstad. Uzochaza ithini, mfowethu? Awuze yakholoza inceku. Yakholoza inceku. Simele imbonelo. Yakholoza inceku. Simele imbonelo. Yakholoza inceku. Simele imbonelo. Ngolosela uGoliath. Hayi, uma seyifika lana ke bafethu, ngiyayi-understanda ke, iya-understandeka le part yogoloza njengoDavid, ngoba le ndoda icabange kahle lento, yazi yangithatha yoyongifanisa nendoda eseBhayibhelini, encwadini yokuphila. Hayi, ngingayixolela for ukuthi ngiyagoloza, ngoba ihambe yongifanisa noDavid. Bafethu, shuthi ke nikhuluma noDavid wakulezi insuku, imina uDavid walezi insuku, imina lo wagolozela uGoliath. Ningathi angazi ke ukuthi ubani uGoliath, ningangifaki, mina ngicula ingoma. Hayi, ngeke idinga indlamu le ngoma, kumele ngiyishayele, kumele ngisine la. Ayizwakali kahle le ngoma uma uhleli phansi. Sithiza awungishuthe la, mfethu, ngifuna ukubashayela indlama abafowethu la, angasho ukuthi angifuni ukuthi bakhale ngami, bathi hayi mfowethu wasirobha. Warobha bani manje? Ngicela uzongibambela la, bafo, ngifuna ukushaya indlamu la. Uma udlala ingoma yamaskandi kumele kuzwakale, ume la khona bezoyithola kahle isound. Uvolume usasekhona la? Angazi noma usasekhona. Upira ulethe abafana abawu-11 wabadlala ibhola. Imawo imawo, angiphazamisanga, angiphazamisanga. Kancane uphazamisana ukhuluma. Kwenzakalani manje? Letha ngiphathe naleyo phone kuzosina njani mfethu? Oh, okay. Oh, ibambo. Awubashayela, awubashayela. Sondela ke nawe ungayi kude. Dlala ingoma mfana. Hamba manje lencebo. Oppoze. Qala maphansi mfana. Iqala maphansi mfana. Ngiyoshaya umaskandi manje. Awuz. Uphila ulethe abafana abawu-11 wabadlala ibhola Lomshayeli. Isathunjiza ngawe. Ah, Zulu akasanakile. Oh eh. Ima, oh, ima siqale phansi, imnandi mayiqalwa phansi. Bona bangena manje. Uphila wenza njani? Abafana abawu-11 abadlala ibhola. Akuleko kwigodu. Hawu, wenza njani manje? Ngimina, ngimina. Hayi, moja. Hawu, cima imoto. Ay, yabona ke. It's your car. Inkinga Hayi, shuthi akumele uvele boy. Hayi, akumele uvele. Dumisa phela. Isiphi isikhiye ngo? Kumele ngishaye indawo ikhosi khona lapha emotweni. Hayi, Indla. Ayisizwe. Thiwa, hold it up. Yeah. Asisho. Ingoma, ingoma. Kero letha ama-test amangaki? Awu-7. Manje angipractice class ungavezi. Ah, ngiveza wena, ngifuna ukuveza wena. Serious. Dlala phela. Oh, mina manje. Abafana abawu-11 wabadlala ibhola. Thulani wenza njani manje? Eh baba imaho, imaho. Hayi, hayi anga. Hayi bo, gezeni. Imaho. Buka lapho bonke. Keep it up, keep it up, mfana, keep it up, mfana.